Lesgeza indaba ze-1K ZNTV ifundelo samkeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Iphakiwe yokulwa nobugebengu kwelikaMthaniya iIFP ithi lahlekelwe ngowayimeya eMtubatuba kanti ke kwethulwe owelozobuchwepheshe losonhlalakahle. Umnyango wamaphoyisa kuleli nomasipala iTheku bamemezeleke izinyathelo ezizothathwa njengemizamo yokulwa nobugebengu obudlaluba eThekwini KwaZulu-Natal lokukhuza njengoba ke izibalo zakamuva ziveza ukuthi ke ubugebengu benzeka kuleli dolobha bunomthelelo omkhulu kwezesifundazwe jikelele ngakho ke sikhulu isidingo sokuba kubunqandwe. Kuzohlanganiswa zonke izinsiza ezahlukene ukulekelela ukulwa nobugebengu esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ekhuluma esithangamini nabezindaba ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uvumile ukuthi ke amaphoyisa ophiko iSAPS kawanele ukulwisana nobugebengu ewodwa. South African Police Service in terms of numbers were less than the required number. We have less than the required number of police in the country. The reasons we can deal with them, but the reality that we have now, we don't have the numbers that we otherwise need to fight crime. But what do? You are not going to say because we don't, as for now, they have the required numbers. You are not saying you are asking for discount, so we're not going to fight crime. It's not going to happen that way. In fact, even the smaller numbers that we have, they need to be inspired and supported so that they fight crime as if they meet the number that we're talking about or that we require. Lesithangami siza ngemumva kokukhishwa kwezibalo zakamuva zobugebengu neveze ukuthi ke ubugebengu obukhulu benzeke endaweni ezakhela iTheku nokwenza ke sonke isifundazwe sinuke pho ubugebengu. Uphinde waphawula ngemboni yokuthutha ngamatekisi nathe ke ilwa izimpi zayo ngodlame bese ke kudingeka amaphoyisa angenelele kuchaphazeleke nomphakathi. Uthi ke njengoba izigebengu zigabengu obuchwepheshe besimanje manje amaphoyisa ayakwazi okumele akwenze. They have technology, we know that. They even follow police ways Commissioner Mkhwanazi as we speak now. They have technology that supports them in doing criminality. They do all sorts of things. We can't be behind them. We have to be over and above and ahead of them. And we're taking measures to do that. And police, led by National Commissioner Masimul, know exactly what we should be doing now and where we should be in technology. The taxi industry have not yet decided to stabilize their businesses. They still rely on violence quite a lot to resolve their disputes and their problems. And then they unleash that to the province and to the country as a whole. Khona manjalo imeya lomasipala ithi ke bazophinde bacubungule imtheshwana emike endleleni yalesivumelwano. We are meeting as three spheres of government to find a lasting solution to fight the scourge of crime in the city and the province. The intention is to enhance the crime-fighting capacity through a strengthened collaborative arrangement between the Metropolis and the South African Police Service, which will maximize utilization of resources and ensure high level of integration. Indabeni ze-1K ZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Isigungu esiphezulu seqembu le-IFP KwaZulu-Natal sihambeleke emndenini kalowo bengumgcini mafa weqembu KwaZulu-Natal uQhina Mkhwanazi nobephinda kabe lekhansela kumasipala inkosi uMtubatuba ukuyobhonga emsonweni ngemuva kokudlula kwakhe emhlabeni. Mkhwanazi ke waba yimeya kumasipala ngaphambilini kanti ke udlule emhlabeni eselilungu lesigungu esiphezulu seqembu le-IFP KwaZulu-Natal njengomgcini mafa walo. Isigungu esiphezulu seqembu le-IFP amakhansela bahambeleke emndenini okaMkhwanazi ukuyobhonga emsoneni njoba ke kudlule emhlabeni uQhina Mkhwanazi. Laba ke bathi balahlekelwe kakhulu beyiqembu njengoba uMkhwanazi ubesebenzela iqembu ngokuzikhandla njengoba kuyena obethumeka ukwenza imisebenzi yeqembu. Besikhiphile ke ukuthi asizobhonga emswaneni ngoba lapha kwaMkhwanazi kuwe iqhawe ebekade sisebenza nalo. Ubaba uMkhwanazi uke waba yikhansela kumasipala wala enkosi uMtubatuba isikhathi eside umeya futhi
njengoba ekade likhansela nje kusho ukuthi sekusela isikhala ke ngoba beyiward council. Thina njenga-IFP silimele besisebenza kahle kakhulu naye eyilunga le-PEC yaKwaZulu Natal ewusikhwama u-treasurer. Uma kukhona esikufisayo ukukwenza sifuna iminikelo besithuma yena. Manje kuhamba iqhawe ngoba asazi ubani ophindenzela umsebenzi bekade wenza ngobuchule nangokuzimisela. Baphindeke bakhalisa umndeni kanye nesizwe sonkana njengoba ke bethi silahlekelwe umuntu obebasebenzela futhi bathanda. Sikhalela ke nomndeni walapha kwaMkhwanazi ngoba bebamba iqhaza elikhulu esizweni kanye nasebukhosini balapha kwaMkhwanazi. Sithi akwehlanga lingehliyo umndeni awududuzeke namalungu enkatha onke jikelele njengoba elapha nje namhlanje akhombise kona ukuthi amthanda kangakanani, hayi ngoba ethanda isiqu sakhe kodwa ethanda imisebenzi yakhe beyade yenza esizweni. Sithi umoya wakhe ngathi ungalala ngokuthula. Umndeni, omakhelwane, izihlobo balahlekelwe kakhulu njengoba bekuyena ke obesiza umphakathi wakule ndawo. Indodana imchazeke uyise njengomuntu ebenomthetho eneqiniso futhi ke obebathanda abantu. Ubaba ngicabanga ukuthi nje ngengane yakhe ziningi izinto engiyibonile kuyena. Into yokuqala nje bengimazi ukuthi ubaba strict. Ngicabanga ukuthi ngisakhula that was in my mind ukuthi ubaba is very strict. Mayingena nje la igcekeni wonke umuntu ubecasha. Kodwa over time ubonile ukuthi nokukhula ubaba started being more reasonable. Angazi noma ukukhula kwethu noma ukukhula kwakhe, but ngoba sikhulile nje usubona ukuthi ubaba umuntu has calmed down, but to the community is a very humbled, firm. Into abayithanda iqiniso. Ubaba ubelimele iqiniso. Ayikho into ebengayimeli njengeqiniso, and abantu abasebenzile nabo bazokutshela leyo nto ukuthi ubaba was a very truthful man. Another thing engayisho nje ubaba ukuthi ubengakwazi ukudistinguisha isikhulu nomuntu nje abantu abathi umuntu onormal. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu Natal uMbalishinga wethuleke ngokusemthethweni uhlelo lwezobuchwepheshe oluzosiza sonhlalakahle ngoba bekwazi ukuthatha imininingwane yesiZulu. Lolu hlelo lwethuleke ngokusemthethweni eMangozi. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uMbalishinga wethule ngokusemthethweni uhlelo lwezobuchwepheshe besimanje oluzosiza osonhlalakahle uba bakwazi ukuthatha imininingwane yesiZulu uma sidinga usizo. Lolu hlelo ushinga uthi luzosiza kakhulu njengoba yonke imininingwane kuzoba nzima ukuthi ilahleke. Kanti uphinde waveza ukuthi nalabo abangafuni ukusebenza bazovele ubala ngalolu hlelo. Usuku olukhulu ukuthi na njengomnyango we-social development la KwaZulu Natal njengoba besilotha lolu hlelo le-intake tracking system ukuthi digitally sizosebenzisa uhlelo lwezobuxhakaxhaka bamakhompyutha ukuthi manje abantu mabezofuna ama-services siba record si-capturishe ngawo. Ube kuyi-challenge kuqala indaba yamafayili ayalahleka ubuye ungazwa ukhulume nobani. So nje manje siya capturisha silidlulise silinke to usupervisor oluzolilandelela kube lula ukuthi umuntu mayesebuya kungabi thiwa information yakhe ayisabonakali noma iyalahleka. So ngiyathanda ukusho ukuthi ke la KwaZulu Natal zimbili indawo ila eMkhanya kude la besilontsha khona nesegwini evula amehlo esezinalo lolu hlelo. So libona ukuthi lisebenza kanjani ngokuhamba kwesikhathi sinabele futhi nakwezinye indawo njengoba nazo ukuthi kade kwakukhulunywa nge4th Industrial Revolution. Namhlanje ke la kwa DSD sifuna abantu bayibone futhi ibalekelele nabo. Inkosi uMabhudu Tembe ilushayela ihlombe lolu hlelo njengoba luzosiza kakhulu nakweminye iminyango uma kudingeka imininingwane engabathile. Singabe sibili abazuzile lolu hlelo ele-technology lapho kuzofika khona umuntu ezocela khona usizo kukwazi ukuthi kungabi nemdanti egcina idelaya nedingo zakhe futhi okuzokwazi baqinisekiseke kahle hlelo ukuthi uma ngabe esefakile imininingwane yakhe engakwazi ukuthi ilahleke noma ke mhlambe ingaphinde futhi imenze ebomuntu onganalo ulwazi lokuthi isimo sakhe sihamba kanjani. So lolu hlelo loluke luzokwenza ukusebenza kube lula nakweminye iminyango ezokwazi ukuthi idinge lemininingwane kungaba amaphoyisa kungaba umnyango wezesekhaya Home Affairs kokwazi ukusetshenziswana. So ke lolu hlelo luyinqophamlando losuku namhlanje. Kanjalo nomholi bomasipala okumhlaba yalingana kanye nomkhanya kude baluchome uphaphele gwalagwala lolu hlelo kwazise ziningi izinkinga ezibhekene nomphakathi wakulesi sifunda. Lolu hlelo luthulwa namhlanje luzokwenza ukuthi sifinyelele kubo bonke abantu bakithi ekuhlaleni. Luyingxenye yokuprofile abantu bakithi.
ukusebenza kwalo uzokwenza ukuthi uhulumeni usebenze kalula uthekelane kungabi isilo mentality ukuthi umnyango owodwa ugcine wona wodwa une information edila nabantu abathile kanti uzogcina sekuthelelene yonke iminyango ekhona. Umkhandlu wethu useceleni ngasemngceleni waseMozambique neSwaziland. Baningi abantu abahlala kulezi ingxenye abadinga kakhulu usizo. Othola ukuthi namaphepha banawo amanye aqondile amanye awaqondile. Siyalibonga lolu hlelo oselifikile ufike la eMhlabeyalingana. Siyazi ukuthi bekungenzeka ukuthi uMEC akhethe ukuyolontsha mhlawumbe eMdoni ngoba nakho mabili ama district asenawo kodwa wakhetha ukuza la eMhlabeyalingana okude kakhulu nabantu abayebobone sengathi awunazi izinto ezibalekile okufanele zize kuona kodwa siyabonga ukuthi uMEC ucabangile ukuthi ezela lolu hlelo luhle kakhulu luzosilekelela thina njengabantu abasebenza nomphakathi sekulula ngisho ngabe kuthiwa uzwe kuthiwa khona umuntu oshelwe yindlu uzwe kuthiwa khona umuntu okwehlisa isehlo esithize la mawufika lana awube lokhu wenza izinto eziningi ukuthi nje lo muntu ufike neID uyaphanja bazokunikeza uhlu ukuthi ewadini elithize khona umuntu onesimo esikanje ewadini elithize khona umuntu onesimo esikanje kulula kakhulu. Lolu hlelo kulendela ukuthi lethulwe emphakathini maduzane. Esindabeni ze1 TV ubikuthi abantu maphumulo eMangozi. Usola impi yobuhlanga umfundo oxoshwe kwindawo ehlala abafundi kwisikhungo semfundo ephakeme eSide TVET College kwicampus yaseMzumkhulu ogwini sengizimi nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mfundi ongathandanga ukudalulwa uthi ke kwasuku impi kubafundi mhla zingama-28 ku-August kulonyaka kwalimala umfundi. Uthi kuyeza ke engeyona ingxenye yengxabano wasithola sichaphazeleka isikhungo kwesamxosha kwindawo ehlala abafundi ngaphakathi kulesi sikhungo. Uthi ke unesikhalazo njengoba kudaba lakhe lungazange lixoxwe bavele baxoshwa. Umfundi ongathandanga ukudalulwa ngabezindaba uthi usola impi yobuhlanga iqhubeka ngaphakathi kwisikhungo semfundo ephakeme eSide TVET College kwicampus yaseMzumkhulu njengoba exoshwe kwindawo ehlala abafundi ngaphakathi kulesi sikhungo. Uthi kwabheduka ingxabano phakathi kwabafundi neyayengeyona ingxenye yayo wasithole sechaphazeleka waxoshwa. Mina kahle ngangekho endlini ngangimele ekhoneni khona ngiseWi-Fi kodwa yakubona umume khona yabona endlini yami le khoneni. So labafana labo nje bebephuzile bahamba ofisa ama-fire extinguisher kulezi indlu eziwu2 lezi sina ngale ngakuthina ziwu2 kuphela ngale ngasekugcineni. Labafana babephuzile phakathi lamagcini esikole basifutha ngama-fire extinguisher sihlalele endlini zethu sikenza ngaluza siphuza ngisho ukuphuza wakhipha isikhali. Kodwa lo muntu akaza athole ngisho punishment eyodwa kunalokho kaxosha thina sikenza ngalutho. Mina kakhulukazi laba abanye ngiyakunderstand kwabo vele noNSFAS ozange ubafana so akufani ukuthi bahlala ngesikoleni la esikoleni. Mina wangifana noNSFAS basitshela ukuthi thina manje ngoba sifuna ukukhipha lo muntu owagwaza lo mfana lo bazosikhipha sonke and manje kunzima nathi ukuthi sithi uyena lo mfana shiyo ukuthi wabuya negazi asange simbone ngoba saphuma ngale nkathi befutha ngepepper spray. Uthi wesabela ukuphepha kwakhe njengoba esehlala ngaphandle kwesikhungo. Nabafana bayisho le nto ukuthi nangaphambilini khona umuntu umfana wagazela la kubona yabo futhi vele into yesinto ukuthi basasa kancane njengamazulu. Ngifisa ukubuyela ngaphansi because ngaphandle angazi angingifeel ngisafe ngaphandle because most yabo labafana la because amaXhosa bagcwele la ngaphandle baqashela ngaphandle and nabo basho la ukuthi shabaningi usibone labafana la abanye abangani balabo nje behlala ngaphandle baxoshela zona lezo zinto babelwa la esikoleni. Yabo so mina ngangibonga ukuthi kunzima nami ngihlala ngaphandle because manje wasengixabana nabo kulula ukuthi bangenele nomningi ngoba sengihlala ngaphandle. Kwesibili ngifunda kahle mina ngila ngaphakathi. Obhekelele lo mfundi ugxeka isikhungo ngokungalandeli imigudu efanele uqosha lo mfundi. Mina njengomzali angizange ngize ngasizwe lutho ngazana ukuthi umntwana mhlambe unecala noma khona yini okunye okwenziwe nokuthi mhlambe iqale phindawa ukuthi iqale iqulwe angizange ngitshelwe lutho. Ngibona ngomntwana nje esenjani na ethi uxoshiwe esikoleni akaphume aphele. Ngibona engokwami engifuna ukwazi ukuthi kwi-management yesikole ithi umntwana onjalo ubhekeleka kanjani, abantwana khona ithini iprotocol elandela umntwana enecala. Ngakube umzali uyathintwa yini noma umzali akavumelekile ukuthi angene endaweni zengane uma ngabe inenkinga esikoleni. Uvumile ukuthi seke waluza udaba lokuhlukunyezwa kwabafundi ngokobuhlanga.
abantwana abasuka ePortshepstone abayofunda eMzimkhulu bayacwaswa kakhulu benzelelwa kakhulu abantwana baseMzimkhulu ukuthi sizathu asazi ukuthi sizathu singani ngaphakathi eMzimkhulu ukuthi kungani becwasa abantwana ngoba thina abantwana bangalaba bayasuka eMzimkhulu bazofunda ePortshepstone Oslo Beach bakhona bagcwele kodwa akazozwe icase enjengalale. Iziko lezindaba lithinta umnyango wemfundo ephakeme kwisifunda iKwaZulu-Natal bathi udaba basazoluphenya bese bebuyela kuthina. Lo mbiko benuwethulelwa uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzimkhulu. Asiye eyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizonto ehamba phambili osukwini namhlanje. Iphakiwe yokulwa nobugebengu kwelikaMthaniya iIFP ithi lahlekelwe ngowayime eMtubatuba kanti ke kwethulwe owelozobuchwepheshe losonhlala kahle. Izangoma zezulu zaka South African Weather Service sikhipheke isixwayiso sezivule ezinamandla ezobe zihambisana namakhaza ashubisa umnkantsha kanye nokukhithika kwezinye izindawo zesifundazwe kulempela sonto. uNhlanhla Sithole oyisangoma sezulu uthi ke uma sekuqalile ukukhithika abantu kabaqikelele ukuthi ke bahlale ezindlini imfuyo bezama ukuyitholela impheme ukuze ikhosele kuyona. Angamashumi ayisishiyagalombili amathuba ke ezimvula ezilindelekile kusukela usuku namhlanje kube kuzobe usuku lwakusasa ngomgqibelo bese kuthi ke ngesonto liyobe zebangcono. Izanosi zezulu zithi ke abantu abaqaphele kakhulu baqinisekise ukuthi ke baphephile lezi imvula eziphelezela amakhaza kanti ke lizokhisa kusukela ke namhlanje nakusasa ngomgqibelo. Kule mpela sonto kulindeleke isimo sezulu esithanda ukubanda esiphelezelwa yimvula endaweni eningi esifundazweni saKwaZulu Natal and endaweni ezilapha entshonalanga kulindeleke ukuthi likhithike kusukela namhlanje kuya kusasa. Ngaleso sizathu sikhiphe isixwayiso esiphuzi nesi orange esiphuzi isigaba sesibili bese lesi orange kube isigaba sesithupha. Lesixwayiso lesi sixwayisa abantu ngokukhithika kwezulu okungenzeka endaweni lapha entshonalanga endaweni eziphakeme ko Underberg ko Bergville oKhahlamba oKokstad khithika kwezulu ungaze kufinyelele endaweni ezifana naseMpofane Moy River nako Escort indawo efana no Newcastle lapha eningizimu ntshonalanga. Imvula nazo ziphelezelwa isixwayiso esiphuzi isigaba sesibili. Lesi sixwayiso lesi simboze cishe isifundazwe sonke ngaphandle kwendawo eziseningizimu uma ngabe ngidalula nje ngikhipha lapha endawo efana noPhongola eMakateni nawaseMbazwana ezingekho ngaphansi kwalesixwayiso. Ngaphandle kwalokho onke ama district nomasipala abangaphansi kwaso lesixwayiso leso semvula ezingadala umonakalo. Ube sekuxwayisa kabantu ukuba begweme ukuhamba kodwa babe sezindlini futhi ke kulezi indawo okuzobe kukhithika kuzo baqaphele imfuyo yabo ukuthi ke inompheme kanjalo ke bagweme ukuwela nemfula. Endaweni la kulindeleke khona ukukhithika abantu bayixwayiswa ukuthi nje abahlale endlini. Uma kungenjalo uma ukhona oshayelayo imfice lapho leyo nkema yokukhithika kwezulu azama ukwehlisa ijubane inkwashu ingambambeli lapha kwisenerator. Kwabafuyile bezama ukuthi imfuyo yabo beyigade okanye beyifake ngaphansi kwendawo ezingakwazi ukukhusela kuyona. Abantu begwema ukwela imfula egcwele okanye ukusebenzisa amabhlorhwe akhasa phansi mhlawumbe adlula amanzi.
Kuvuliwe ke namuhla ukufaka kwezicelo za online esikhwameni ke sisixhasa abafundi ngemali yokufunda iNational Student Financial Aid Scheme NSFAS. Lokhu ke kuvezwe umnyango wemfundo ephakeme izicelo ke ebesifakwa namuhla ezokukhokhela ukufunda ngonyaka ozayo u2025. Ukuvulwa ke kokufaka kwezicelo bekumele ke kuqale ngolesithathu kuleli sonto kodwa ke lo mnyango wathi ke aqale namuhla. Sekuyintsakavukela umchilo wesidwaba ubona abafundi beshaya ujengalula inakabade beyofuna isikhala esikhonze zemfundo ephakeme uma kuqala kunyaka abanye bengenayo ngisho imali yokuyofunda bethembele kuyoxhaso lokwaNSFAS. Muva nje zonke izinto sezishintshile njengoba ke sezenziwa ngesikhathi njengoba komnyango wezemfundo ephakeme nezokuchwepheshe kuleli uveze ukuthi kusukela ngesonto edlule ngolwesine kube nezigcawu zokubonisana nezinhlangano zezitshudeni abaphathi bamakoleji nezigungu zezemfundo ephakeme mayelana ke nokuxhaswa kwabafundi lesisikhwama. Uthe eminyakeni edlule isibalo sesitshudeni ezithembele kulesi sikhwama ukuze ke zixhaseke ngemali yokufunda sikhuleka kakhulu, okuhambisana nokuthi uhulumeni evuleleke ithuba lesitshudeni eziphuma ezindaweni ebezinganakiwe phambilini okuyizingane ezizalwa ke ngabantu abantulayo nabaholi imali encane. Uqhube wathi uNSFAS kulindwa ukuba ke yethule ke inqwabe ezinhlelo zokubhekana nezinye zezinselelo ezivezwe ke izinhlangano zesitshudeni. Lokhu kubandakanya ukuthi kwenziwe lula uhlelo lokubhalisa online. Okunye ukuthe kwakuvelile ngesikhathi kunezigcawu zokubonisana ubambezeleka kokukhokhelwa kwesitshudeni ezifunda ngeNSFAS nokukhishwa kwemiphumela kaMatric oholele ekutheni nezinqumo ukuthi bazolithola yini uxhaso kulesi sikhwama nakho ke kuhlehle. Indlela esetshenziswayo yokuxhasa kwesitshudeni nokusebenzisana ke kweNSFAS neMasetha ukubaluleka kokuthi kuqinisekiswe ukuthi isitshudeni zihlala ke endaweni ephephile. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele ke mbukelo sabukela zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana bekuyizona besihamba phambili usukela namhlanje. Iphakiwe yokulwa nobugebengu kwelikaMthaniya iIFP ithi lahlekelwe ngowayime eMtubatuba kanti ke kwethulwe owelozobuchwepheshe losonhlala kahle. Akasibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli ke zivale irandi lu-17.57 maqhathiswa nedola semelika libo 19.61 maqhathiswa neeuro libo 23.39 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Igolide lona u$2,606.03 ounce welongahluzwe wona u$74.88 umphongolo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeza yaguqu bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.